Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando okubingelelayo ndlala ifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba phinda sipho usuku lwanamhlanje oluhle kangaka. Ngituduze ezindaweni zonke lapho abantu besanda ukuthola khona imibiko ebuhlungu beshiwe izihlobo zabo. Abaqine nje bahlale kuNkulunkulu. uNkulunkulu ushilo kuJob ukuthi ubekile umkhawulo wezinsuku zomuntu nomuntu ngoba lezo zinsuku usesandleni sakhe. Wabeka umkhawulo ukuthi umuntu angeqi nangolulodwa kulolu suku. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu. Duduzekani bazalwane. Into enhle singayenza omunye komunye ukuthi sifundisane ngoJesu, ukuthi uJesu uyavunywa ukuthi uyinkosi nomsindisi, ngoRoma 10:9. Bese umuntu avuma izono zakhe. That will be the best ever present uyinikeza isihlobo sakho ukuthi akwazi ukungena ezulwini. Umqhele wakho futhi ezulwini. Duduzekani-ke ezindaweni zonke. Siqhubeke-ke nosuku lwethu lanamhlanje, sibonga ukuhlangana, sibonga ukugcinwa uNkulunkulu. Muhle uNkulunkulu wethu. Mhlawumbe ngingakaqali asikhuleke khona uzokwazi ukuhlangana. Nginithembisile izolo ukuthi namhlanje uNkulunkulu mayisigcina sizochaza unumber 4 ngokwezwi. Angazi uma somchaza simqede noma solokhu simuthi phohlo, sizobona ukuthi kwenzakalani, kodwa isifundo eside sona esibanzi unumber 4. Ake siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu, sinikele ukuphila kwethu kuye nakumoya ongcwele ukuba akhulume nempilo zethu namhlanje. uJesu Kristu uyinkosi. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu olungileyo, siyabonga usuku nesikhathi osepha sona kuba sithobe phambi kobuso bakho nangalesi sikhathi. Khuluma Nkosi uzambule, izinombolo zonke zingezakho, ngoba inamba nenamba ekhona kukhona ekushoyo kuwena. Siyacela-ke namanje Nkosi ube nathi kule nkonzo. Siyakhuleka ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu oyinkosi izolo, namhla, ingunaphakade. Igama esilinikeziwe. Insindiso ayikho ngomunye ingaye uqobo lwakho uJesu Kristu oyinkosi. Nalo leli gama silinikeziwe. Alikho elinye phansi kwezulu esilinikeziwe abantu abasindiswa ngalo. Ushilo ngoba siRoma 10:13 wathi bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Siyabonga uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu nangalo suku lanamhlanje. Bengithembisile-ke kusukela ngangikhulume ngomgqibelo, bengathanda ukuyithinta izolo enkonzweni labe sihlangene khona, kodwa-ke ngixhume endabeni yangomgqibelo lapho ngangithi siyabonga ukuthi uNkulunkulu usigcinile saqeda insuku ezingama40, nokuthi-ke bekuwumkhosi wesine wama40 empilweni yami. Owesibili kukhona ikhaya lezwi, lingakabikho ikhaya lezwi ngabamba futhi imikhosi emibili yama40 ezinsuku. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ake sibuke ukuthi unumber 4 ezwini lenkosi usho ukuthini. Unumber 4 ezwini lenkosi usho i-completeness. Completeness. Amanye amagama azoba inkinga ukwachaza ngesiZulu. U-completeness awusho ukuphelela. Ukuphelela u7. Completeness into eqediwe, into eyenzekile, yaqedwa, yakhompleethwa. uNkulunkulu mayidala umhlaba unikeza amagumbi 4 kwaba ukukhompleethwa kwawo.
khona inyakatho, iningizimu, khona impumalanga, khona intshonalanga. Ziwu-4 lezi zinto. U-4 usho i-completeness, okuqediwe. Angilifundele ukuthi kokuphelelisiwe, okuqediwe, okwenzekile, kwenzeka. Ngakho-ke unumber 4 usho njalo. Ngosuku lwesine, mawuya lapha kuGenesis, uNkulunkulu wadala ilanga elikhanyisa emini, wadala inyanga nezinkanyezi, wathi iy'nkanyiso zasebusuku. Usuku lwesine lolo. Lezi zinto ziwumgogodla omkhulu, iy'nkanyiso zokukhanya, ngoba noma zibuye zidedele ubumnyama, inyanga ney'nkanyezi azikhanyi ngendlela yokuthi ubumnyama buxosheke, kodwa zimele ukukhanya okwasekwenzekile, okwasekuqediwe. Ilanga-ke lona likhanya ukuthi bha, kodwa lifiki ekukhanyeni okukhanya kwasekhaya ezulwini. Usuku lwesine lolo. NgokukaMoya, unumber 4 usho i-support and stability. Support and stability. Ukusizakala nokugxila. Angazi ngiyaliswela igama right lesiZulu elisho i-stability, into engazamaziseki, into estable, into engaphephuki kalula. Unumber 4. Umuntu unezinto ezine ezimenza abhalanse noma abe stable. Angilazi igama elifanele lesiZulu ngizothini. Unezinto ezine ezenza balance. Uma okukodwa kwalezi zinto kuphazamisekile, lo muntu akabhalansile. Kunezinto ezine, ngikhuluma ngonumber 4, ezenza umuntu abhalanse. Lezi zinto noma ngiqale ngisho ngesiLungu. A person has 4 different areas of stability. 4 different areas of stability. Number 1, ukuba physically. Kufanele umuntu physically abe stable, abe umuntu obhalansile, abe umuntu ophilayo. Number 2, emotionally. Umuntu kufanele ngokwemizwa yakhe noma ngokomphefumulo wakhe abe stable, abe umuntu stable. Bese umuntu abe stable ngokwengqondo, mentally, 4 areas of stability kumuntu. Ku-physical, emotional, no-mental. Mentally iba stable, kusho ukuthi ungabi umuntu ophazamisekile engqondweni, ohlanyayo, noma oshawe i-stress. I-stress ungathi sihlasela kakhulu ingqondo uma ngicabanga ngazi. Ekugcineni, spiritually, iba umuntu ostable spiritually. Kusho ukuthi kwezikamoya musukuba umuntu ophephethekayo, umuntu othatheka kalula, yazi into oyifunayo kumoya. Ungafani nalabo abantu ofika ukhulume nabo, ubachazele kahle ngekhaya lezwi. Angene umuntu athi uyathanda, athathe usuku olodwa ezimbili ezintathu aphume. Yini aseyibonile embi? Lokho kukhombisa ukuthi spiritually lo muntu akazi ukuthi ufunani, akekho stable. Ufunani ngempela lo muntu? Khona umuntu ongashintsha isinqumo ngey'nsuku ezimbili ngosuku olulodwa, engenile endaweni kade ethe uyathanda, ethunyelelwe iy'nkonzo. Khona abathunyelelwa iy'nkonzo, bazizwe bazithande, kodwa athi angangena umuntu 1 day 2 days akasafuni. Akekho stable lo muntu engqondweni, and akekho stable spiritually, akazi ukuthi ufunani. Ngethemba ukuthi angiswele igama elifanele lokuba stable. Mabekhona abalaziyo bayongisiza, kodwa nje igama elijulile ukuba stable angazi ngizothini. Kodwa umuntu-ke unezinto ezine, ziwu-4 okufanele abe stable ngazo. Umuntu udinga izinto eziwu-4. Kufuneka abe stable physically, uphelele nje emzimbeni. Ube stable emotionally, ube nama-emotions right ngesikhathi esi-right, ngesikhathi esifanele. Uphinde nangokomqondo ube balanced, ube stable.
bese kuba spiritually ube stable ungabe usemuka nandwendwe. Kufika leli bandla usungena kulona, kufike leli usungena kulona. Bake basho njalo komunye ingane kunomama esasinaye sikhonza naye asibanga sithi isikhathi angazi umunyaka waphela uthe sebushintshe ephuma zasezikhuluma ngathi hayi sazazi thina umama usewaqedile amabandla umama akahlali. So it means spiritually that person is not stable. And mina ngingadlula ngithi even mentally that person is not stable ngoba kusho ukuthi akakwazi ukucabanga. Even ama-emotions akhe ayamshaya ngoba kusho ukuthi uyathatheka manje emva kwalokho lawo ama-emotions awasekho. Kusho ukuthi singaze sithi mhlambe u-stable physically. Yayibona loo nto. So u-4 usho ukuba ne-support, ube ne-support edingakalayo kuwe and ube stable ezintweni ezingu-4 esizinikeziwe. Yambona u-4 ujulile. U-4 ujulile kakhulu. Kukhona lapho Genesis 2 verse 10 kuthiwa imimoya emine yasezulwini, imimoya emine yasezulwini. Kukhulunywa ngayo leyo nto leyo, 4 winds of heaven. Kuyaqhushekwa nje ichazwa lento le. Yikho ngithi mhlambe sothatha isikhathi eside sikhuluma ngo4 kodwa ke ngangichaza ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi sengibamba imikhosi ka40 days ewu4. 40 days ewu4. Ngingachaza okuningi mhlamba ke ngime la. uNkulunkulu engipha ithuba ngoba engichaza. Ake siyezwini lenkosi, asiyezwini lenkosi sikhuluma ngalo. Khumbula sikhuluma ngokungcweliswa nangeQiniso. uJohn chapter 17 sofunda uverse 17 othi bangcwelise ngeQiniso, izwi lakho liyiqiniso. Sidineke ngomgqibelo sikhuluma ngokuthi usuku uNkulunkulu walingcwelisa kunezinto ezingcweliswayo. Ngagcina ngizibala ngathi itabernacle liyangcweliswa, izimpahla zokugqoka ziyangcweliswa, indlu iyangcweliswa, nendlu yokukhonza ithempeli liyangcweliswa. Zonke lezi zinto kufanele zihlanzwe zingcweliswe ngokukaNkulunkulu. Angazi sisazokwazi ukwakhava amavesi achaza lokhu kungcweliswa. Ngakusakhuluma uGenesis 2 verse 3 ukuthi uNkulunkulu walungcwelisa usuku lwesikhombisa. Ake ngiphuthume nje ngibheke Genesis 2 verse 3. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa ngokuba ngalolo suku waphumula emsebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu wayenza. Wafika-ke uJesu waba inkosi yesabatha eyindodana kaNkulunkulu, zashintsha zonke izinsuku siyakhonza ngazo. Zonke izinsuku zingcwele, zonke izinsuku ngezikaNkulunkulu. Kodwa kungasho ukuthi asizusebenza ngazo, kodwa zingcwele ngoba kufanele sibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Ake sibheke ukungcweliswa kwetabernacle ku-Exodus 29. Siqala lapha ku-verse 43. Lapho ngiyakuhlangana nabantwana bakwa-Israyeli liyakungcweliswa inkazimulo yami. Ngiyakungcwelisa itende lokuhlangana kanye ne-altare, ngingcwelise no-Aroni namadodana akhe ukuba bangikhonze esikhundleni sobupristi. Ngamanye amagama, uma uzokhonza uNkulunkulu, you have to be holy. Kufanele ube ngcwele. Noma ngabe uyacula uyadumisa ebandleni bangcwele. Noma ngabe ushaya insimbi ebandleni uyi-keyboard player ibangcwele. Ungeze ukuzothokozisa ibandla ungekho ngcwele. Ngoba uyayona indumiso yabantwana bakaNkulunkulu. Ngake ngayixoxa lento la ekhaya lezwi ngelinye ilanga ukuthi ibandla lake labusiswa insizwa eyayibhema insangu. Ibhemile. Yayidonsa i-keyboard kwakhala abantu ngalelo langa. Yaphuma yayiqhenya yahleka. Yathi labazalwane bacabanga ukuthi kwehla umoya ongcwele bebeshayelwa yimini i-keyboard. Ngidakiwe, ibhemile. Yayibona loo nto. Bonke la bantu bayabusiseka. Ayikho noyedwa okwazi ukuhlukanisa ukuthi babusiswa umoya wamademoni. Ndodana odlala i-keyboard ibangcwele unecala ngoba indumiso nanto esemqoka ebandleni. Unecala mdumisi
uma uzodumisa uvuka emkipitweni unecala mdumisi. Uma nisidumisele ebandleni kanti niqhomene niyathandana kobonakala semunye sephusha isisu, omunye uyagijima wayosikhipha ebuka ihlazo, abantu bayajola kodwa bangabadumisi basekwayeni. Yenzeka kanjani lonto usekhwayeni kodwa uyadumisa uyajola? Abanye bashadile bajolela amakhosikazi abo, la isebenza khona uqonyiwe ngoba uyazi inkosikazi ayizukwazi ukufika lapho. Kubi lokho, indaba ufuna wazi azihlali phansi. Ngenzeka ukuthi uthule nje unkosikazi wakho useyazi, ubuka wena nje. Uyazi ukuthi uyakubuka, yazi bayakwazi labantu ke besibuke nje. Bazibe ngathi ababoni, basinika uthando nje. Jabule ngicabanga ukuthi uhlakaniphile. Kanti awuhlakaniphanga. Destroy wakho umshado. Mayiseqale yenza lento oyenzayo sekubuhlungu kuwena. Kanti usuyenza iminyaka eminingi ebekezela ethule. Wena mhlawumbe uyombamba within few days. Uhlupheke kube kubi. Kanti uyabala yena sengibekezela iminyaka ewu7. Uyadlala mayenze nje. Ngakho-ke bazalwane, ake sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu ngoba yena ungcwele. Momdumisi iba ngcwele. Ngcwelisa ithabenakheli likaNkulunkulu. Ngcwelisa itende lokuhlangana ngokuthi wena ube ngcwele. Khulekela ibandla ungcolile. Yini olukhulekela ibandla? Uyafika nalo umkhuleke ezulwini. Angiphathi ume phambi kwebandla ulishumayeze, ukhafula umoya wokuphinga. Xabene nonkosikazi ekhaya kodwa uzoma ebandleni. Xabene nonkosikazi uzobeka abantu izandla, ubathelela lo moya wengxabano. Ama-families aleli bandla alizodestroyeka ngoba umholi webandla udestroy umshado wakhe. Buya azobeka abantu izandla. Nani bazalwane, nihlezi nibekezele ngoba nithanda igama lebandla kodwa uNkulunkulu uthuthile akasekho lapho. Nikwenzelani lokho? uNkulunkulu uthuthile akasekho. Uyabona futhi ukuthi uthuthile, hayi ukuthi awuboni, kodwa uhlezi nje ubekezele nje. Awazi ubekezeleleni. Uyabona futhi lapha ekhona uNkulunkulu ukuthi lapha yakhonza uNkulunkulu ofanele. Uhlaleleni. Mawuthanda ukuhlala uthanda ibandla, mqondeni umholi webandla nimtshele ukuthi lokho akwenza ukumbi akakiyeke. Ngoba vele igazi lakhe lizobuzwa kini. Mhlawumbe akazi ukuthi uyaziwa, uzibona ehlakaniphile kanti indaba ayihlali phansi. Nalo wajola naye kuyistatus usehamba ememezela, hayi mina ngithandana nomfundisi. Awumfundisi ungitshela ukuthi nokuthi umkakho uyabheda. Awumfundisi uthi usazozama iqhinga, thashade mina lahle umka. Yayibona lonto le. Mina ngifuna ukukutshela iyakhohlisa indoda ekutshela lahle umka ithandane nawe. Iyakhohlisa. Yenzela nje ukuthi uyinike umzimba wayo. Awukwazi ukukhompitha nomuntu ohleze ekhaya lendoda. Khompithe nomuntu ozalela indoda izingane. Khompithe nomuntu akade bewabevuka ufika nje wena usuzodiliza konke lokho. Ugezephi? Awuboni kanti wena udlalwa ngawe, wena wenze isilima hayi unkosikazi. Bazalwane sivule ingqondo ake sibe ngcwele. uNkulunkulu uyakudalula mawenza ukungcola ebandleni. Uyakudalula nje uNkulunkulu. Uyabanjwa ivele indaba yakho obala. Umahluko ukuthi izoshesha ivele noma izovela idamage isinkulu kodwa iqiniso izovela. Futhi uma ingavelanga kuleli izovela kwelizayo. Ziphatheni kahle bazalwane. Ziphatheni kahle nibe ngcwele njengokuba uNkulunkulu engcwele. Iyangcweliswa-ke indlu, liyangcweliswa ithabenakheli. Yingakho ngesonto ekuseni siyahlangana sikhuleke senze intercession, siqalekise imimoya, amademoni, amadevil worshippers, amasathani sibiyele indlu yenkonzo. Sithi Sathane awunasabelo kule ndlu yenkonzo. Sibiyele. Nanokuthi uma kungena idevil worshipper ikhululeke ingena. Uma isize yangena ishiswe umlilo khona ngaphakathi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba kwenzeka la ebandleni engikulona. Bayazi kasebeke bafika kunesikole esi-opposite nathi la. Kwakune-devil worshipper, ingane ifunda khona ithunyiwe ithi izowisa ubaba uNzibanda. Ithunywe emkhathini. So ke mina udaba sengilitshelwa ke uthisha ofundisa khona ethi hey
Baba uNzibande, ngizwe iy'ngane sezikhuluma zithi ubani ushayiwe, hawu ushayiwe bekwenze njani? Hhayi-ke ngimbiza xoxa, hhayi mina bengithunyiwe emkhathini ukuthi ngizowisa ubaba uNzibande. Ngangena enkonzweni ngasha, ngahluleka, yaze yaphuma inkonzo ngisha. Abangishayanga emkhathini kanje, ngishayiwe emkhathini, ngishayela ubaba uNzibande ngoba ngihlulekile. Hhayi uzosha, mina kufuneka ngikutshele ngingakukhohlisi. Uma uza yiza ulungele ukuhlukana nobubi nokungcola ngoba uzokudalula uNkulunkulu. Sikhonza uNkulunkulu odalulanayo. So-ke uma usebandleni lakho ungumholi uzokudalula uNkulunkulu. Uma usebandleni lakho uphethwe kodwa wenza izinto ocabanga ukuthi uhlakaniphile ngazo uzokudalula uNkulunkulu ngoba ufuna sibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Sisakhulume ngezinto ey'mbili-ke ezingcweliswayo, usuku neTabernacle. Siqaleni sikhulume ngo-number 4. Angazi uma ngisazobuya noma ngiqedile ngo-number 4. Athi angiqedile ngiyakwazi lokho. Kodwa angazi noma kinina ngiqedile yini. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu abe nawe. Siyakuthanda ekhaya. Ngicela siguqe sikhuleke. Sibonge izwi likaNkulunkulu wethu. uNkulunkulu onomusa mongcwele, siyabonga kakhulu ngenkonzo. Busise lona loyo lalele, noma angaba ku-WhatsApp noma ku-YouTube, emhlabeni wonke jikelele lapho lifinyelela khona ivangeli lakho. Babusise, bavule amehlo, bakukhonze, bahambe ngobungcwele phambi kobuso bakho. Ngoba usuzobuya Nkosi ulanda ibandla lakho. Mabakhululwe bonke, ubadalela inkazimulo yakho. Abasabanjiwe bayakhululwa. Ngithuma izwi lakhe elinkemba ebukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili, eligijima lihlula umbane, elidabula umlilo, lidabula amanzi. Mabakhululwe uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele niphile lapha emakhaya. uJesu Kristu uyinkosi. Ubaba uNzibande uyavalelisa.